Siyanibingelela nonke balaleli nani babukeli egameni likaJesu Kristu oyiNkosi noMsindisi. Siyanxusa kuzo zonke izindawo enilalele kuzo ukuba nithathe amaBhayibheli enu njengamanje nilalele ivangeli lombuso wezulu lapho kushunyayelwa khona ukuphenduka nokuthethelelwa kwezono nokubhabhadiswa egameni likaJesu Kristu oyiNkosi noMsindisi ezimpilweni zethu. Kulabo abalalele abafisa ukubhabhadiswa, nalabo abanemibuzo mayelana neBhayibheli, nalabo abanobufakazi uJesu Kristu yena yedwa oyiNkosi noMsindisi esekubikezile ubufakazi ukuba ubuthule kuzo zonke izindlebe ezilalele ezimisele ukuza ebungcweleni naseqinisweni ngobufakazi bakho, ukuba nixhumane nathi kule mininingwane esizoyishiya njengamanje. Ngizoqala nge-email address ethi izwilenkosi.ujesukristu@gmail.com, izwilenkosi.ujesukristu@gmail.com, noma i-cellphone number noma i-WhatsApp number la ningakwazi ukuxhumana nathi khona ethi 066 566 9245, 066 566 9245. Izintshumayelo nezimfundiso ziyatholakala zonke ku-YouTube lapho ungahlala khona phansi uphethe iBhayibheli lakho ulalelisise, uhlolisise imibhalo engcwele kube ngabe lokhu okuzwayo ngamadle bakho kuyafakazelwa yini imibhalo engcwele. Njengakho konke esinishumayeza khona, sifundisa khona, kufakazelwa imibhalo engcwele. So ku-YouTube uzosearcha uthi izwi lenkosi uJesu Kristu, izwi lenkosi uJesu Kristu. Ungakhohlwa ukusubscribe, ungakhohlwa futhi nokupressa i-notification button ukuze ngaso sonke isikhathi uzoyithola izimfundiso eziphilileyo ezisiholela eqinisweni nasemngcweleni. Ungakhohlwa nokusharisha i-link nabo bonke abantu obaziyo, ikakhulukazi labo ohlanganyela nabo ngaso sonke isikhathi. Lapho nihlanganyela khona nithi namdumisa uNkulunkulu ngomoya nangeqiniso, nifakazelana ukuthi uJesu Kristu uyiNkosi noMsindisi, ukuze wonke umuntu ahlolisise imfundiso asuke ifundiswa ngokwemibhalo engcwele. So ku-YouTube sharisha i-link izwi lenkosi uJesu Kristu, izwi lenkosi uJesu Kristu. Ake sigobise amakhanda, sivala amehlo, sibonge uBaba wethu osezulwini ngalesikhathi samanje sokuhlangana sizwe izwi lakhe. Baba wethu osezulwini, mangcweliswe igama lakho, umbuso wakho mawufike, intando yakho mayenziwe emhlabeni njengasezulwini. Usiphe namhlanje isinkwa sethu semihla ngemihla, usithethelele amacala ethu njengoba nathi sibathethelela bonke abasonayo. Ungasingenise ekulingweni, kepha usisindise kokubi, ngokuba umbuso ungowakho namandla nenkazimulo kuze kube phakade. Amen. Balaleli nani bazalwane, yamukelani mfowethu uHleki Zondi ozobe sihola ngokwefihlakalo yemibhalo, umoya ongcwele ekhazimulisa isibani sezwe uJesu Kristu yena yedwa oyisisekelo sokukholwa kwethu. Sheshisani nithatha amaBhayibheli sihambisane. Amen. Ngibingelela bazalwane egameni likaJesu Kristu nemandla onke. Siloke sithule bona ubufakazi ngayo imibhalo ukuthi yinye inkosi, yinye inkolo, umunye umbhabhadiso egameni likaJesu Kristu. Sithanda ukuxolisa bazalwane labo ababuka amavidiyo ka-YouTube. Sibe nenkinga, ifoni yafa, ayisasebenzi ifoni ebengiyisebenzisa, iyona le engizamile ukuthi ngiyoyikhandisa, bathi sekungaphezulu ukuthi ingalungiseka. NgesiNgisi bathi it's beyond repairs. So angazi noma ngisophinde ngikwazi ukumthola umuntu okwazi ukuyilungisa ngoba mningi umsebenzi okhona la kumele izinto ekumele ngizilungise, kepha ngenxa yesikhathi sizobona. Nanokuthi iBhayibheli-ke leli bengilichasisela ngesiZulu, iKing James, belikuyona le foni, so ikona bengikhala ngakho kakhulu. Ngiyabona kuyo uma uNkulunkulu kukuhle kuye ukuba kwenzeke kwentando yakhe, kuzokwenzeka lokho kufanele kwenzeke. Akukho engizokuphikisa noma engizozama ukuthi ngikwenze ngamandla ami ngokuhlakanipha kwami. So konke sikunikela kuNkulunkulu, sithande ukuxolisa kulabo bekade belindela amavidiyo engaphostwa. Kusukela manje uNkulunkulu evumile,
sizoqhubeka njengenjwayelo ngokuyenzela indlela ukuthi ngithole enye ifoni khona sizokwazi ukuthi siqhubeke nomsebenzi, nanokuthi-ke usathane uyakwazi ukuwafaka amanzi abandayo ngesikhathi ushisa. Ndlela zonke uze ufikele ukungabaza nokungaqondi, kepha uma umethemba uNkulunkulu uncika kuye, ukhale kuye, noma uwa ubambelela kuye, noma sowile ucela yena akuvuse, ukuba uNkulunkulu uyena ongumnini mandla onke okwazi ukuthi aqondise umphefumulo womuntu. Ithi incwadi yaJobe, uNkulunkulu ukhuluma nomuntu kanye, yebo kabili. Lapho khona umuntu elele embhedeni ehonqa, uNkulunkulu uyafika afake uphawu kuyena, ezama nje ukuthi amsindise ekufeni nakwinkemba. Kuyenzeka umuntu azagula esibhedlela, alale esibhedlela, uvele wonke amathambo omzimba engasakwazi ukudla, ngisho ukudla bekade kuthanda ayisekuzona. Kepha uNkulunkulu uyakuthumela isithunywa sakhe siyakukhuluma nomuntu wakhe, sikhulume amazwi okuphila, lowo muntu asindiswe. Konke okumlahlekele kuphinde futhi kubuyele uma emethemba uNkulunkulu, nanokuthi uma elalela uNkulunkulu ekumsindiseni kwakhe, ngoba uNkulunkulu angamthumela umuntu ozozama ukuthi asindise impilo yakho ngaye, bese kuba kuwe ukuba ngabe uyavuma noma cha. Ngoba uNkulunkulu akaphoqi umuntu ukuba enze intando yakhe, kepha yilowo nalowo ongumntwana othandekayo, nalowo olalelayo uyakusindiswa. Awusindiswa ngamandla omuntu, usindiswa ngokukholwa kwakho emazwini kaNkulunkulu aphilayo. Ukuba uNkulunkulu ufuna abantu vele abanhliziyo zabo zilungele ukuzwa nokuthobela izwi lakhe. Akusina sonke esithi siza kwezulwini sizoya ezulwini, uzoya ngamandla kaNkulunkulu kuwena ukuba uwavumele yini ukuthi asebenze. So lo mbhalo lo osuke uchaza lapha kwencwadi yokuqala kaTimotheyu sahluko 3, sahluko incwadi yesibili kaTimotheyu sahluko 3 uverse 6 ifika ichaze ithi banesimo sokumesaba uNkulunkulu, kepha amandla kaNkulunkulu awasebenzi kubona. So umehluko phakathi komuntu osindisiwe nomuntu osondayo, noma umuntu okholwayo nomuntu osondayo. Umuntu osondayo ufuna ukumixa impilo ekhethelwe abantu abakholwayo nabasindisiweyo neyasemhlabeni. So impilo yasemhlabeni iyodwa neyokukholwa iyodwa, kepha uma uzoyimixa ngokuba le yobungcwele nale kaSathane azihambisani, uzozithola wena umixa uzitshela ukuthi kuhamba kahle, kanti cha akuhambi kahle. Usengqondweni yakho ukuthi kuhamba kahle, kepha uNkulunkulu lothi uyamkhonza, nalolu mawutshela abantu ukuthi uNkulunkulu usithanda khona sinjalo, noma uNkulunkulu ukhonza ngendlela esifuna ngayo. uNkulunkulu ukhonza ngendlela eyodwa, ubungcwele. Uma singenabo ubungcwele nokuthembeka emazwini asinika wona, ngeke uze umkhonze uNkulunkulu. So asimbhanqe uNkulunkulu nempilo yasezweni eyihlazo neyisinengiso phambi kaNkulunkulu, kepha senza lokhu okufunwa uNkulunkulu njalo. So le ncwadi le beyithi-ke mawuqala from verse 1 iyatshela ngezinto ebezizokwenzeka. Le ncwadi le sekuphele u-2000 years yabakhona. Le ncwadi ethiwa iBhayibheli 2000 years mothi uyabala manje iminyaka eminingi abapostoli babhala izinto ezazizokwenzeka njengoba zenzeka namhlanje. So mawuqala ufunda uverse 1 iyafakaza. Incwadi yesibili kuTimotheyu sahluko sesithathu ivesi lokuqala, kepha yazi lokhu ukuthi ezinsukwini zokugcina kuza kuvela izikhathi ezinzima. So izikhathi ezinzima kusho ukuthi izinto ngeke zisaba ngcono. Lokhu ababekubona bona kwakuyingxenye nento eyayisaqhubezela ukuthi usazokwenza okunye okuningi. So ngomoya engcwele bayasho ukuthi ngezikhathi zokugcina, ngezikhathi zokugcina. Mhlambe wena ubone ngathi usanesikhathi mawubuka ukuba uthi-ke hayi bekukhona izolo nakusasa sifile nje unyaka lo.
Ofikile ufike ngomusa, ongafikanga ufike ngoba sekuphela isikhathi. So musa ukufuna ukufanisa noma ukopele noma ubukele ngoba la kubona abantu bephila utshela ukuthi usanesikhathi. Khona izikhathi zokugcina lapho khona umhlaba uza kuphethwa, khona izikhathi zokugcina lapho khona ezisondeza ukuphethwa komhlaba. Abantu abaningi bayafa. Bafa nje bengakuthandi ukufa. Iningi labantu lifele bomnandini. Okubuhlungu ukuthi ubumnandi basemhlabeni abafela kubona. So ozibuze wena ekuphileni kwakho ukuthi ngabe wena mawuthi uyakholwa ukuthi uNkulunkulu uyinkosi yakho noma uNkulunkulu wakho, uyakujabulela yini ukuthi abuse wena noma abuse kwena, noma wena ukhonza uNkulunkulu ngomlomo kepha inhliziyo yakho ayikho kuye? Ukuba uNkulunkulu uyakhala ngabantu abamkhonza ngemlomo kepha izinhliziyo zabo zikude naye. So umbhalo lo ithi ngezikhathi zokugcina yazi lokhu ukuthi ngezikhathi zokugcina kuyakuba khona kuza kuvela izikhathi ezinzima. Kuza kuvela izikhathi ezinzima. Ngokuba abantu bazakuba ngabazithandayo. Thina abantu ukuzithanda akusho ukuthi lokhu kokugeza khulunywa ngokuzithanda ngokuziphakamisa. Yabo. Ukufaka emazinyo emlomeni ukuzithanda lokho because uzama ukuzihlobisa. Yabo. Ukufaka i-makeup ebusweni ukuzithanda lokho uzama ukuzihlobisa. Ukudaya izinwele zakho ukuzithanda lokho. Akubona lokho ofuna uNkulunkulu ngoba ushintsha indalo uNkulunkulu akudale kuyiyo. uNkulunkulu bawefuna ube nazo lezi zinto wezokwenza ube nazo. Kepha usathane ufuna ukushintsha wena ukuthi wena uzinyanye, uyayifaka into ebese styleni bese uyayithanda wena. Ngoba yini lento ibukeka iyinhle abantu abaningi bebeyenza. Ngoba yini labantu uthola ukuthi abanamfundiso abamazi uNkulunkulu. Kepha omunye wabo uma base ezwe iqiniso angakwazi ukuthi aguqule ingqondo yakhe, ayeke izinto engenamsebenzi. Ukufaka izinzipho nezinkophe, ukudweba ama-tattoo emzimbeni, ukuzithanda nokuzikhukhumeza lo. Ukuphuza utshwala, udle ema-restaurant, uphoste izithombe uthi udlani, uhleli nobani, ukuzithanda lo. Ukuhamba nqunu abantu besifazane kwi-internet, ukuzithanda lokho okuhambisa ukugcwalise nenkanuko. Bese kuzoba abantu besilisa nabo abafuna ukuveza o-six pack nama-muscle kwi-internet. Uhlobo lokuzikhukhumeza nokuzithanda ngendlela uNkulunkulu angayifuni. Ngoba uma une-app yaka-WhatsApp, yaka-Instagram, TikTok, uma uphosta noma uFacebook, uhlezi uzobheka ukuthi bangaki abantu abalayikile noma abalayika isithombe sakho. Uma bebancane ikuphatha kabi lokho. Ikuphusha ukuthi wenze noma ngabe yini ongabona abanye abantu beyenza khona nawe uzothola ama-likes amaningi. Not ukuthi ngoba wenza kahle, ingokuba nawe ufuna i-attention. So i-attention uma uyithanda uyakwazi ukuyithola. Ukudayisa nje isithunzi sakho, uthi ubuke kuqotho wenze izinto abantu abazothi akufani naye. Ngoba vele kusuke ngafani nawe umuntu umekwazi esekubonile ukuthi usengenwe lo moya ukuthanda izinto, usefuna i-attention. So uzokwenza izinto ezomenza ukuthi afune ukugqama yena ngaphezu kwabanye abantu. Ngoba yini uyazithanda ufuna ukuzikhukhumeza. So umoya wokuzithanda iwona lo uvezayo namanje kuthiwa abantu bazokuzithanda kakhulu. Besebenzani futhi nabathanda imali. Abantu abathanda imali, abantu bangenza noma ngabe yini namhlanje ukuthi babe nemali. Babamba inkunzi, bayathwala, bayantshontsha, benza ama-scam, bayabulala abafundisi, bashumayela amanga, benze izibonakaliso zamanga khona bezokwenza imali. Abantu abasaphili impilo yokubumbano. So usethandwa ngoba unani. Emshadweni kuthandelwa imali. Uma uthi unemali noma usebenza kanjani noma ugqoka mpahlani noma ngabe uphila impiloni. So umuntu uzoshada nawe bathi status ngesingisi, ngesizulu bathi-ke isimo sakho sempilo. Ngabe ukuliphi izinga? Kuleli zinga labantu abanemali noma abantu abazenza abantu banemali? Ngoba labo abangenamali bafuna ukuzenza abantu abanemali. Labo abanemali baziveza bebantu abanemali futhi befuna ukuguqela ngoba benza umathanda. Lezo lento leyo. Nabazigabisayo. So wonke umuntu ozigabisayo umuntu oziqhenyayo ngokuba yena unani.
abantu besilisa uchoma ngokuthi unemali uzigabisa ngani ngemali owesifazane ugabisa ukuthi uyellow bone bathi uyellow bone unama hips ugabisa ukuthi ke umkahle bonke abafana bayamfuna so leyo nto iyemphakamisa yenza ukuthi abanye abesifazane bafuna ukufana naye so ugqoka ngendlela ezoveza umzimba wakhe nje obunjalo khona abantu bezomkhalunga njengoba lento advertiswa abantu abadumile ku-TV abaculi nabalingisi bonke abaculi uma uthi ubuka umculo ku-TV uma uzithanda ngeke uzuthole intokozo ngokubuka abantu bedansa bedansa ngezinqa zabo uma kuwukuthi ngempela uyazithanda ngoba leyo nto ifaka umoya omubi kuwena ukuthi ubone ngenankinga udulusa ngoba yini ubone into yathi sesitayile khona izinto ezibukeka zizinhle uma uzibuka ngoba zivezwa ku-TV i-TV isigcwele umoya kaSathane omningi ngokuba ilahlekisa isimilo so abantu abanemali bahamba bemaklabhini bayospenda imali zabo bazichithe imali zabo uthola ukuthi unezingane unomndeni akawondli akasupport ekhaya kepha emashibhini emathaveni emaklabhini ukhipha izimali eziza ku-50,000 ngobusuku obubodwa uyazigabisa kepha akakwazi ukuthi enze okulungile ngeke azakwazi ukupha umuntu imali noma ukudla emgaqweni kepha mase fika esedaka utshwala imali yakho uyayichitha ngoba uyichitha ngendlela efuna uSathane ngoba imnandi into yesono ibukeka iyinhle futhi mayenziwa abantu abaningi ngoba ngazi ukuthi right into mayenziwa abantu abaningi ibhetter kepha uma wenza okuright abantu bayaxwaya noma isimilo unaso ngoba isimilo ubuntu khona izinto ezamanyala ezingathandeki uNkulunkulu angazifuni kepha thina abantu siyazithanda ngokuba yini i-TV isizenze lezi zinto zajwayeleka ukuthi siphile ngazo kepha azikhazimulisi ubungcwele so uNkulunkulu ukuthi azinayo leyo nto le ngikhathana makuthiwa uRebecca ucula igospel le khathi ayigundile le khathi nendlela ephilayo nopendelo ogcobayo awukhombisa ubungcwele ngoba lo moya uyawufaka uDeborah Fraser naye wayicula naye ezipenda ubuso akunandaba ukuthi ubani uma uzothi uphila impilo yokungcwele iphile abantu abanamashoni ukuvela bengani ku-TV bafuna ukupendwa bavele bengabanye abantu abantu bayazinyanya kakhulu abesifazane nabesilisa-ke nabo sebengenela umoya ukufaka i-makeup yingakho sobona izitabane ziningi kangaka ukuba abantu bafuna ukugabisa impilo abayiphilayo into ingayisemthethweni lapha phakathi kwabantu bavumelane but maybe phambi kwaNkulunkulu ngeke izishintshe futhi iyokufaka esihokweni besithini nabazindlayo bantu abazindlayo nabahlambalazayo abantu amanyalo njengoba ngisho nje uhlambalaza ngisho uJesu uyahlambalazwa manje igama elithi Jesu nje selithatha abantu bathathe ngathi izinto engenamsebenzi ngoba yini kunezinkolo engadlalwa ngazo ngoba zinamsebenzi vele izinkolo ongeke uze kulokhulunywa ngazo noNkulunkulu bazo ababhedayo kepha le yamaKristu yokufa nokuvuka kwaJesu iyona leyo yenziwa ihlaya ngoba yini kubantu uSathane usebenzisa lento enamandla ayenza ibe weak emehlweni abo kepha labo abakholwa amazi kwaJesu angamandla okuphila kubona ngoba lalela siyaphila manje siyenza isikhathi sokufa bayobe bengasekho nabangani bakho ophuza nabutshwala ngisho bangafika emngcwabeni wakho bazothelwe ibhokisi lakho ngotshwala bekuvalelisa bayobe bengasekho nabangani bakho osina nabo ngisho bangafika emngcwabeni bazosina bayobe bengasekho nabantu laba obhenga nabo ngisho bangafika esontweni bazobhenga noma emngcwabeni wakho bazobhenga bayobe bengasekho namaditsi lawo ohleli nawo noma bangafika emngcwabeni wakho azoqhumisa izibhamu uyobe sowedwa embuzweni phambi kwaNkulunkulu phambi kwesikalo sobukhosi ilapho khona sonke soziphendulela so angiphinda abantu abaningi le mfundiso le it's either uyayithanda noma uyithandi kepha ifakazelwa iBhayibheli ukuthi vele lesikhathi sibekile ukuthi yofika abantu abezwa ngikhuluma ngamakhono abantu bayakholwa abezwa bayayithanda le khona bezoba bathwa khona batshelwe izinto abafuna ukuzizwa ayisho lo ncwadi leyo esahluko 4 kusahluko 4 kusukela verse 1 ngiyaqinisa phambi kukaNkulunkulu noKristu Jesu nayo indaba kuthiwa uyaqinisa umpostoli phambi kwaKristu noNkosi uJesu oyakwahlulela abaphilayo nabafileyo so nangu umuntu osazozahlulela
lemhlabeni ungazibona ulungile, ungaba nenkani, ungaba nomona, ungaba nenzondo ubone kulungile, but uNkulunkulu uthi siyakuzilanda kuyena. Nami ngiyoma phambi kwakhe ngizilande ngemisebenzi yami. So imisebenzi yami ayihlangene neyakho, wena uzoma wedwa nami ngizoma ngedwa. Ukuthi ubani okuzondile wasuyambulala, wena uyoma wedwa ngoba ubulele. Lo bekuzonda wena uma uhlakaniphile ungeke uzombulala. Ukuba uzokwazi ukunqoba lo moya wakhe ngani ngobuhle nangothando. Sihlulwa uthando, ukuthanda ngomlomo akwanele. Uthando isenzo lapho khona ufinyelela eqondeni ukuthi kusho ukuthini ukuthanda umakhelwane wakho nje obuzithanda. Abantu bayidelela leminyaka, abantu bazokuxhaphaza leminyaka, abantu bazokuhleba leminyaka, kepha kusho ukuthi kufanele nawe ufane nabo. Hayi ukhulume ngawe Mhlengi wathi yava umnyamo neziqholo, uthi we hayibo mina ngingcono mina kuwena uzosho njalo, ngcono mina ngoba ngeziqhomo, wena ukubona isishwapha sakhe. Angithi yabona ukuthi mina sengenza lento ayifunayo uSathane, ukuthi mina ngiphindisela okubi ngokubi. Bekumele ngithi kulungile ngoba ngiyisidalwa sikaNkulunkulu. uNkulunkulu ungidalile, mina nginesishwapha, uNkulunkulu ungidalile, mina nginemcondo ngidaliwe, angikwazi ukuyishintsha imcondo yami. Uma nginophethe ngidaliwe, uphethe lami uNkulunkulu ongenzile. So wena uma uzobona lokho kuyisici, wena unenkinga ngokuba wena uzibuke esibukweni. Uzobona uzibuke esibukweni, uzozibona ukuthi khona izinto akudingakala ukuthi utshele omunye umuntu lezi zinto ongazithandi ngawe. Yabona lezi zinto ongazithandi ngawe izona lezi ekumele ukwazi ukuzithanda khona uzobona ubuhle bukaNkulunkulu kuwena. So bawusenza kuthiwa hayi abantu abahle abampofu nawe sowuzama ukuzifaka ucream uzipende khona uzoshintsha umala wakho, uyazinyanya and uzoloku ubheka abanye abantu abanezishwapha, abantu abanemkhaba ngoba yini wena uSathane uyakusitha bese ukuthi wena ungaziboni ukuthi uyazinyanya. So uthando uqala isikhathi wena ufuna ukwamukela isimo njengoba sinjalo. uNkulunkulu ukudalile uphelele. Ufunani emacicini? Why ufaka i-makeup, ufaka upende ebusweni, uzishise ngocream kuze kube bomvu iziqhomo? Awuzithandi, uvumela uSathane adlale ngawe. Why ufaka inwele zokufakela unenwele zakho odalwe nazo ezintsha? Why uziphema? Why uzinyanya? Why? Ukuthi uNkulunkulu uyamsola ukuthi wakwenzelani wangale ndlela. uNkulunkulu usidalile sabahle, bathi sifuna ukuzenzela ubuhle bethu basemhlabeni buyadlula ngoba nale nyama uthi uzama ukuyihlobisa iyadlula. Musu ukuzenyeza umuhle njengoba unjalo. uNkulunkulu ukudalile noma ngabe unezingovolo, noma ngabe unamakhala amakhulu, noma ngabe unamadlebe, noma kuthiwa unesiphondo, ungumfanekiso kabani kaNkulunkulu. Ungadukiswa abantu. Umnyama umpofu uyisidalwa sikaNkulunkulu. Ubona izinja, khona izinja eziwuhlobo, khona uhlobo oluthanda kangcono, khona uhlobo ongaluthandi ngalo njengoba uhlobo oluthandayo. But akusho ukuthi ukushintsha, inja ifuna ukushintsha. Ithina abantu esifuna ukushintsha. Imbali enhle ilokhu imilile njalo ngehlobo lokuthi imbali imile njengoba injalo. Awuyifici sifuna ukufana nenye imbali. But ithina abantu uSathane uyakwazi ukufaka umoya kuthina ukuthi sizizone sifisa ukufana nomunye umuntu. So asigweme ukuthi singene umoya wezinto ezizofuna ukushintsha uNkulunkulu indlela asenze sayiyona. Yayizona baningi nabangalaleli abazali. So ubudlwebeke into ekhona. Ungalaleli abazali. Uma ungalaleli umzali nothisha esikoleni uzumlalela. Uma ungalaleli uzoba ingane yomdlwebe, ngeke uzube nendawo. Ngisho emsebenzini ngeke uzulalela ngoba unomoya omubi. Ngisho esikoleni e-university ngeke uzulalela. Abantu abaningi bakunzima noma bafika e-university, bese fika e-university uthi uphase ufundele ukuphasa kwa-matric, bese fika e-university afail azayeka. Yini? Ungalaleli. Indaba iqala ekhaya. Mona umzali ongafundisekile nawe uzongafundiseki. Mona umzali omdlwembe nawe uzoba umdlwembe. So fanele u-understand ukuthi ukufundiseka kuqala ekhaya. So uma ukuvela nabangani aba-wrong uzoba ingane engalaleli lalela abangani bayo abayifaka ehlathini, uzoba umdlwembe. Yayizwa indaba. Nabangabongiyo. Nabantu abangabongi. Umuntu uyamsiza akabongi. Umuntu uyamlekelela akabongi. Umuntu uyakhulisa uyaphakela akabongi. Uyonke into yena ibona ngathi yonke into eyenzakala ifanele yenzekela kuyena. Yini unomoya omubi ongabongi. Izinto ezincane, ukubonga izinto ezincane. Ngithathela inkomishi, ngiyabonga. Okusho isikhathi ubonga usacela. Uyacela futhi. Ungavele yonke into uyayikhomba.
ukuthi kuba naku ibhoza noma mhlawumbe umfundisi noma ubaba noma umama noma umalume noma ubhuti uyacela cele njalo ngoba lo osemva kwakho nawe uzobona ukuthi ucelwa kanjani ngoba ukwazi ukucela noma uzongena naye noma bongike njalo awubonga izinto ezincane lezi ezikule uzuzibonga ngoba usibona isidingo sokubonga ithini nabahlazisayo abantu abenza amahlazo nabangenalo uthando abantu abangenalo uthando abantu bathanda ngemlomo umthanda kubana ke phethe into imali mhlawumbe phethe utshwala uyamthanda ke ugqoka kahle umthandela ugqoka kahle ave ecula kamnandi umthandela ucula kamnandi so uthando akusho ukuthi uthanda umuntu ngoba ekwenzela into noma ngesizathu uthanda umuntu ngothando lupheleleyo ukuthi uyakuzonda umthandi ngalothando lolu uthanda ngalolu wakuzonda why sicisha nomlilo khona nomlilo lo wempakamo ehlala kuthina abantu enza usathana ukuthi thina senze kahle kulabo abenza kahle kuthina yazi kutshele kumele ithi iBhayibheli lapha kwincwadi eMaroma sehluko 12 verse 17 18 lithi uma isitha sakho silambile noma sinxaniwe sipha amanzi usiphakele nokudla ngoba lokho kuyofana ukuthi umthela ngamalahle ekhaya okusho ukuthi uma umuntu ekunyaka ekuzona esesimene exakekile iba usizo olukhulu futhi kuwena ungalindeli ukuthi abonge noma axolise iba usizo inhliziyo yakho mayibe msuku ngoba usathana ufuna kube njani ufuna sizondane so umuntu ongacorrecteki ngeke uzumshintshe umuntu olungileyo uphila ngokulunga iBhayibheli isho njalo olungileyo uphila ngokulunga okholwayo uphila ngokulunga olungileyo uphila ngokukholwa ukukholwa akukho ukukholwa okudlula izwi kaNkulunkulu elikhuluma nomuntu wonke okhona emhlabeni ukuthi kufanele aziphathe kanjani phambi kaNkulunkulu naphakathi kwabantu nabahlebi abantu abahlebayo umoya wokuhleba uNkulunkulu umnyanya ngoba uqhatha abantu nabangazithibi umoya wokuhleba uNkulunkulu umnyanya ngoba uqhatha abantu uthatha indaba engabe ukhuluma nomnini wendaba onenkinga naye noma into eyenzakalile angeke ithi nje umuntu uthe egqoka mhlambe kwabambelela ilotuzana ngeke ithi mhlambe bengene etoilet wathi uyaphuma kwale ngithisho esikhundleni sokuthi wena uhambe umqoqa ukuthi uthole ukumsiza wena ngoba umuntu buka omunye uyaphuma mhlambe ethi uyagqoka kwasekhuphuka ilotuzana iskate sabambelela ephentini usethi uyahamba la nini esikhundleni sokuthi ugijima uyomsiza wena abanye abantu babuke khona uzomhleka kahle ngoba ufuna umuntu ozomhleka la umoya kaSathane unjalo umoya wokuhleba umbonile owegqoke lela bhluke lakhe agqoka njalo nje ngathi umbala wenkomo hleze bonakala njalo umubi wena kanjalo ukuba awukwazi ukuthi wena ube usizo makuthi uyibone yanti umuntu ehleze yenza noma umuntu ethi ukhuluma kuwena kanjalo ethi azi ubani ugqoka kanje ngathi myeke awumsizi ngalutho angithi wapho umhleba yasiza ngani ngokwenza umbuzo lo uzobona ngizoxabana because ugqosha lo moya lo uSathane afuna ukufaka kuwena phela uSathane unamaqhinga uSathane uma uweak ungafundisekile ungazilutho uSathane uyakwazi ukugena ahlale kuwena kalula noma thusa ufundisekile wavuma nje ukuthi uzincengele kumuntu akufundise noma anze into nawe noma ukhona uSathane uyakwazi ukubamba ukuhleba-ke nje uNkulunkulu akakufuni ngoba qhatha abantu bezwazi incwadi izakhe isahluko 6 verse 12 umuntu omubi umuntu wokona nguye ohamba nomlomo ophambeneyo umlomo umuntu owenza isono umlomo wakhe uhlezi uphafuza inkohliso namanga oqwayiza amehlo umehlo akhe ahlezi eqwayize lokho eqala izinto ezizikhuluma ngabanye abantu eshudula ngezinyawo zakhe inyawo zakhe zibanga umsindo ekhomba ngeminwe ngeminwe yakhe uhlezi ekhomba izinto kwabanye abantu ubuphoqa busenhlizweni yakhe ngaso sonke inhliziyo yakhe ayinakho kuhle kukhuluma izinto ezimbi ngabanye abantu uceba okubi ngezikhathi zonke yayizo indaba ususa ukuxabana njalo phakathi kwabantu ususa ingxabano ngalokho ingozi yakhe iyakufika ngokuzumayo nesikhathi sakhe nazo ukufa kwakhe kuyofika ngokuzuma ngokuyofela emanyaleni qhubeka ngokuqedisa lo ncwadi yakutshela lezi izinto uNkulunkulu angazifunda abantu kwabazalwane Izaga right 6 ngalokho ingozi yakhe iyakufika ngokuzuma ngokuphazima kweso uyakuphulwa
kungabikho ukuphiliswa. Kukhona izinto ezisithupha azizondayo uJehova. So ake uzwe izinto ezisithupha uNkulunkulu azizondayo. Yebo, eziyisikhombisa. Aphinde athi bese ese-eda athi ziyisikhombisa. Eziyisinengiso. Ziyisinengiso. Into uma iyisinengiso ingamanyana iyamkhathaza uNkulunkulu akayifuni. Emphefumulweni wakhe. uNkulunkulu umphefumulo wakhe lezo zinto uyazizonda. Amehlo azindlayo. Umuntu oziphakamisayo. Nolimi lwamanga. Umuntu oqamba amanga. Izandla ezichitha igazi. Umbulali ohamba ebulala abantu ethengwa. Nenhliziyo eceba imicabango emibi. Umuntu ohlezi ehlinza izinto ezingasile. Nezinyawo ezishesha ukugijimela ebubini. Abantu abagijimela ekutheni babe amasela bathatha inkomo zabantu izimoto bahamba bayontshontshela bentshontshela abanye abantu. Nofakazi wamanga ophafuza inkohliso. Umuntu ohamba efakaza ezindaweni ezingahlangene naye ekhuluma inkohliso. Obanga ukucabana phakathi kwabasana. Umuntu obanga ukucabana phakathi kwabo. uNkulunkulu uyazinyanya lezo zinto uyazizonda akazifuni. So uma ukuthi uyafuna uhamba ngendlela uNkulunkulu asibize ngayo uzoshiya yonke into uNkulunkulu angayifuni ngoba ayinamsebenzi kuwena. Wena uqotho uqala ngawo ungabheki umhleli. Qala ngawo uqotho. Qale wena ubheke ukuthi lento ezishiwe eBhayibheli uyazenza. Uma ungazenzi bese uthi hayi ngiyakholwa ngumzalwane. Umzalwane ngoba naku umzalwane uzalana ngomoya nabantu abazalwa ngokomoya. Awuyena umzalwane ngomlomo. Ngakugqoka isivathu esontweni. Incwadi yesibili kuTimotheyu isahluko sesi-3 verse 3. Yes. Nabangenalo uthando. Abantu abangenalo uthando abahleli. Nabangazithibi. Abantu abangakwazi ukuzithiba ukuzibamba ezintweni eziningi. Utshwala, ugwayi, ubufebe, inzondo, qamba amanga. Eziyizinto zifuna ukuthi wena ithi mekuhlasela ukwazi ukuzithiba uzivimba ukuthi cha lokho akufuna ngikuvuna. Uma ukwenzakalile wakwenza uthi uNkulunkulu ngiyaxolisa ngibe nephutha ngenza into ongayifuni. Ngicela ungithethelele. So mekuthiwa wathethelela ababonayo njengoba la ufuna uNkulunkulu athethelele qala ufunde ukuthi umuntu umebonile ngixolele. Bese mvawona uNkulunkulu nawe umthethelele. Uma ungakwazi ukuxolela uNkulunkulu ngiyaza kuxolela. Wathi nje umzalwane ngiyamzonda ubani noma sisoze ngamxolela. Ukholo lwakhe alukho uNkulunkulu akanandaba nawe nokholo lwakho. Ngoba uNkulunkulu ufuna abantu abanothando banomusa. Nabangenabumnene. uNkulunkulu abantu ufuna abantu abanenhliziyo ezithobekile abamnene. Ezolonto umuntu awumthande umuntu. Abantu bethi abamthandi noma bethi ayisidaka ubani ufuna ukumthinta umthathe umbeke eduze umhage umxhawule abone ukuthi wena unenkinga la. Umuntu umthanda ngomoya umthandi ngenyama. Nabangathandi okuhle. Abantu abangathandi okuhle. Iqiniso namhlanje abantu abalifuni. Ubuqotho abantu abafuni. Bathanda ukuba weak abantu. Yayizwa lento leyo. Awuphindele ukuthi kusahluko 4 verse 1 uthini ngisafuna uqedele lapho ngokwenza ukutshela lento abantu abayifuni iqiniso. Yaqinisa phambi kukaNkulunkulu. Yaqinisa phambi kukaNkulunkulu. noKristu Jesu. Uyena ozakwahlulela abaphilayo nabafileyo. Nangokubonakala kwakhe. Noma seqhamuka Nombuso wakhe. Yes. Ngithi Shumayela izwi kaNkulunkulu lona esifuna sihlale phezulu. Uthi emva kwalokho uqinise. uhlale eqinisweni Noma kuyisikhathi. noma ngabe isikhathi Noma kungesizwe. noma ngaba kusona Sola. basole ukhuze Uyale ngakho konke sola ukhuze uyale ngakho konke ukubekezela nokufundisa. sola ukhuze uyale ngokubekezela sola ukhuze kunezinto ezifanele zisolwe into oyisolwe uyasho ukuthi lokho umuntu osifazane ufaka ibhlukwe uthi usindisiwe noma umuntu uyakholwa lo muntu osifazane ufaka ibhlukwe hayi akakokholwa usasonda umuntu ofaka amacici namawigi faka i-makeup apende umlomo wakhe lo nto suke sisola kuyona yaNkulunkulu akayifuni. Umuntu wesiliso lana bayini besiliso zenza into zale uNkulunkulu akayifuni lo nto siyasola. Uma uthi ufuna uNkulunkulu ufuna uzakuyena nje ngezwi lakhe ezo lonto leyo. So sukusolwa sekutshela indlela kuyiyona. Ukhuze uyale ngakho konke ukubekezela nokufundisa. Ukhuze usole bese ubayale abantu. So kunamagama ukukhuza nokusola bese kuzokhona amagama okuyala. Kulabantu asebehleli endleleni bebayala ukuthi 1 no 2 no 3 akufanele siwenze. Ukuba lokho akumkhazimulisi uNkulunkulu. Yayizwa lonto leyo. Ngokuba kuyakuba khona isikhathi. Ngokuba ke kubhalwe nalo futhi kuthiwa into ebisazokwenzeka. Ngokuba kuyokuba khona isikhathi andisona isikhathi manje. Ingakho kunamaqembu amaningi epolitiki emabandleni. Abangayi kuvuma ngaso isifundiso esiphilileyo. So imfundiso eneBhayibheli nje basithathe njengoba injalo sikusakazele yona sikunike sikukhasisele sikwambulele sikunike njengoba imbalo ifuna kwenzeke.
Ngokuba isikhathi besibekiwe ukuba abantu sizofika isikhathi lapho khona bezozonda iqiniso. Abantu akuvuma ngaso isifundiso esiphilileyo. So wena sicela umfundisi wakho ukuthi enze into ephambene neBhayibheli ufakazela le ncwadi. Ngokuba umfundisi ozothi hayi la esontweni asinankinga umuntu osifazane akagqoke ibhulukwe ningeza ningambuzi amakhanda nizothandaza. Awenzeni umfundisi uNkulunkulu osho njalo kubhaliwe ezwini lakhe. Umfundisi ubethi kwenze lokho kufuneka kunike incwadi esupporta lokho ngokweBhayibheli. Ozokutshela ukuthi hayi lento ibandla lakudala lelo mbuzo ukuthi liphe lamanje la ezosho khona ukuthi asize uNkulunkulu emakhanda ethu sinqume. Mawukuthi indoda ufaka isigqoko ngaphakathi ebandleni enkonzweni uthi wena ukhonza uNkulunkulu umfundisi wakho ukuthi ke hayi ungasifaka isigqoko ayikho inkinga. Wena nomfundisi wakho lisikhohlakala ufundisa ukukhohlakala. Yebo ngokwezinkanuko zabo. So ngenxa yezinkanuko abantu babalekela imfundiso ebhale phansi eBhayibhelini ngoba yini bafuna ukugcwalisa inkanuko yasezweni. Umhlaba muhle ngesenzo sikaSathane esikhohlisa abantu. Kepha ekugcineni iqiniso laNkulunkulu lihle ngaphezulu kwalezinto enizibona emhlabeni. Ilezi moto ezinhle ngoba nayo ithuna lakho futhi ngakubulala uzofa uyishiye. Umuzo omuhle ofisayo ngaba nawo uzofa ushiye. Ile makeup oyithandayo uyipenda ebusweni uzofa uyishiye. Ile Gucci yakho noma iNike noma iLouis Vuitton lo choma ngayo uzofa uyishiye. Bisho bangangcwaba nayo uzobona nayo ethuneni. Ile macici othandayo uzofa washiye. Ile amabhuluku wathandayo uzofa washiye. Ile mali oyibonile ikho konke uzofa uyishiye. So ngifuna understand ukuthi imfundiso yeBhayibheli itshela ukuthi ke ufike umuntu lemhlabeni noma ke usuhamba ngeke uhambe nalutho ngisho ngathi uyafaka ebhokisini umpintshe ngeke ukusize ngalutho ekudini. Ngeke uze ukusize ngalutho. Lapho khona sokuzuze konke sokutshela ukuthi hayi ke manje ngicebile ngimnandi ke manje bazozwa ngapha bazobona bese uyafa. Yonke lengcebo leyo nayo sana ngemuva bebanga ifa lakho. Balisaphaze. Yonke into esebenzele kuthiwa iyize leze usho njalo umshumayeli. Bonke kuyize leze. So musa ukujabuliswa izinto eziphathekayo. Awujabuliswe ukuthi ke uNkulunkulu unika ukuphila ekseni vuka bonke. Jabuliswa ukuthi ke unakho ukudla idla lokhu uNkulunkulu akuphe kona. Jabuliswa ukuthi usenawo abazali yakwazi ukuthi imali ubaba. Bahloniphe abazali bakho. Isikhathi sisekhona. Kubuhlungu ukufisa sengathi ungasho into kumzali wakho sowufike isikhathi lapho sokumele uqonde kwakumele wenze kanje singasekho isikhathi ithuba selithathiwe. So uma unika ithuba lokuthi enza kahle zama ngakho konke kusemandleni akho ukuthi ukwenze kahle. Ngoba kusiza wena. uNkulunkulu uthanda abantu abathobekile nabantu abenza kahle. Abantu abahloniphayo, abantu abanothando futhi abathethelelayo. Benike Yebo ngokwezinkanuko zabo bayakuzibuthela abafundisi. Ubona ke abantu bengafuni ukuthi sisho sithi hayi ibandla likanje alifundisi imfundiso uNkulunkulu ayifunayo. Ngokuba lisho kanje and lonke iBhayibheli lifakazile. Bese ke abantu baphume ngamaqembu ahamba umuntu ayofuna ibandla elizomtshela into afuna ukizwa. So abantu sebeya ezinkonzweni lapho khona bezofike bangatshelwa ngesono. Njengokubatshwa kwezindlebe zabo. Ngokuba yini izindebe zabo zibabela amanga. Bafuna ukuzwa amanga uNkulunkulu uphathisa isibusiso namhlanje. Woza la yazi uNkulunkulu namhlanje umtshela ukuthi isambulo ngawo uthi emefika kunontshela ukuthi kunemali elindile. Leyo mali leyo izoqhamuka izoba yisipho esivela kuNkulunkulu. Ukholwe lokho bafuna lokho abantu. Yabona amanzi ami lawo woza la Dlamini. Yabona uDlamini lo batshela ukuthi amanzi amakwenzeleni. Amanzi akhe sebenza ngamanzi. So we understand ukuthi abantu bathanda izinto eziphathekayo nezinto ezizokwenza ukuthi ke kujabule inhliziyo zabo namadlebe abo. Uma batshela ukuthi uNkulunkulu odala izwe nomhlaba. U1 no2 no3 akawufundi. Wena umfundisi omubi futhi wena ukwazi ukukhuluma nabantu futhi wena unawo umoya engcwele uluthando. Bese ngithi mina ke ngifundisa phela lemfundiso yamfundisi wakho. Ukuthi ikuphi lento ukuthi ajone nezingane esontweni umfundisi. Ikuphi lento umfundisi athi ke njengoba eMaromini bathi ke abafundisi bakhona abapriest bathi bawofana. Ufaka ubaba. Kuphi lapho eBhayibhelini kuthiwa khona ababofata.
ngokweBhayibheli ngikaboni kude kukuphi la eBhayibhelini kuthiwa bona bangabi nabafazi abafati abasemaromini kukuphi lapha kuthiwa khona ingane encane na 2 years yabhabhadiswa iqeda igama elisha ngeBhayibheli kukuphi lapha kuthiwa khona ke ababuye banalele ingane zesilisa ke abantu besilisa ababafundisi emabandleni dlwengula ingane iqeda ingane encane bafulathelisa izindlebe zabo eqinisweni. So imfundiso ephilileyo ile yakha umuntu nesimilo ukuthi ungenzi kabi komunye umuntu enza kahle njalo kwabanye abantu oba nawe uyafuna kuwena kweziwe kahle ukuthi abantu abenzi kahle kuwena lonto sometimes bathini iyamunca ifuna ukuqeda nomdlandla lo nawo uthatha uNkulunkulu kepha mawazi ukuthi ke lento ayenzayo setshenziswa isitha ukuze sinawe sidrain sikhiphe lonke lothando othi uyalifaka ungavumeli wamoya babelele ekutheni wena uNkulunkulu uthandaza ukuthi akunike amandla ukuqala nje amandla okunjani uqonda ukuthi umuntu owenza kabi akanayo uNkulunkulu 1 uNkulunkulu akunike amandla okubekezela ukuthi njengoba uhlala nabantu abangenakho uqonda bangazi akunika amandla ukuthi ubaqonde uba-understand ubabekezelele ukwesibili lo bese bekhulumile kabi-ke bazenza izinto bese akunika umoya wothando ukuthi uNkulunkulu ube nothando olungenamkhawulo noma sowuza ukuthi akusavume kepha ucela uNkulunkulu ukuthi uNkulunkulu siza mina ungiphe uthando olungaphezu kokuqonda kwami ngokuba uthando akuyona into o-exerciselayo emojini yinto leyo ohlala kuNkulunkulu ukuze ayifake kuwena khona uNkulunkulu ezokufundisa nokuthi uyifake kwabanye abantu sebekwenze wazizwa umncane inhliziyo iziphenduke uze ufuna ukukhipha amagama angasile kepha uthi uNkulunkulu ngicela uthando lakho lwande kimi okwesithathu lokho uNkulunkulu ufuna uNkulunkulu umuntu ozofuna ukuqonda ukubekezela nothando bese enothando ukwazi ukuthethelela bonke abantu ngikhathana noma usekonile ungakukoni umuntu nje ufuna ube nendle enkulu enhlizweni yakho yokuxolela fanele ube nendlu enkulu yokuxolela ngaphandle koxolo angeke uze ukwazi ngoba siyoniwa singazi yabona nje ukuthi njengoba ngihleli la khona umuntu ongikhuluma kabi uyangona bese kufika indaba ekanjalo ukuthi uba utheni ngami mina lonto bengayithatha ngayifaka enhlizweni yami meqhamuka ngizocasuka ngoba yini usathane sowufakile lo moya kumina njengoba efuna ngizwe lento ekhulumeni lomuntu ngabi kabi nami kufanele ifike lento kumina khona ngizobe sengiphenduka enhliziyo yami bathini bafulathelisa izindlebe zabo eqinisweni bafulathelise izindlebe zabo eqinisweni bephambukele ezinganekwaneni siyazithanda-ke izinganekwane izinganekwane zakaShembe izinganekwane zasemaromini izinganekwane zasezayoni kunamabandla nje angahambi imfundiso yaseBhayibhelini bese khuluma iqiniso abayithandi ngoba ibaxoshela abantu bafuna imfundiso ezofike kube khona iBhayibheli bese bekhona izincwadi zabo noma kube khona izibonakaliso abazozenza ezokwenza ukuthi abantu baheheke ngebandla labo iBhayibheli lilodwa linamandla and melisho iBhayibheli lithi bayingcosana abazakusindiswa liyiqiniso lento leyo kuba mbala abazosindiswa kuyinto lengesaswe sayiphika ngoba ubona ngalesikhathi sekuhlala ngempela kujulwa neBhayibheli yabona uma uzothatha into engekho eBhayibhelini uyifake ebandleni uyifundise njengento uNkulunkulu ayifunayo uNkulunkulu engayifuni wena lemphefumulo yonke uyidonsele esihogweni bona bazohamba belandela wena bahambe nawe baye esihogweni lemphefumulo yabo bonke labantu yobuzwa kuwena ngokuba wena umile phambi kwabantu wazenza umfundisi wafundisa amanga wawalwela amanga wazenza izibonakaliso zamanga bakulandela izinkumbi zabantu ezilandela izimfundiso zamanga ezigcwele emabandleni ingakho ungafuni ukuba ngaphansi kwebandla noma kuthiwa ngigcotshwe ubani ukugcotshwa nesiphiwo sokukhuluma ngezinto zikaNkulunkulu sinikwa umoya oyingcwele ukuthi ugcotshwe umfundisi ozibiza ngombhishophu enabafazi abathathu wenza ukukhohlakala awenza umehluko lokho ukuthi ngokokholo nihlwele ngokokholo akwenzi imehluko lokho sokuze bese ngiyaxolisa sokuze bese ukhuluma ukuthi ngabe uphathisiwe yini izwi noma cha obe ngitshela ngibaningi ofukwe la izinje eziyakwazi ukukhonkotha ngicathi ngithuka inhlamba iBhayibheli ekutshela lithi kunabantu lifanisa isifaniso ukuthi kunabantu efana bamemeze njengoba ngikhuluma nami nginje ngiyakhonkotha
Kepha ngikhonkotha uma umsindo khona izinto ezingakwazi ukukhonkotha. So understand ukuthi indaba yeqiniso into efakwa uNkulunkulu kumuntu. USathane uyakwazi ukwenza wena uzizwe ngazi ukuthi uphethe izwi kaNkulunkulu bese akwenza ube nenkani. Ufike ube wrong ngoba ngifunda iBhayibheli bese ufike phansi kwabantu ukhuluma izinto eziwumsangano nombheko bese qhamuka umuntu ozocorrect bese uyagoloza. USathane uyakusebenzisa. Mina ububi bami akububi bami ungathathi ububi bami ngifuna ukukufaka upoison ukufaka kubantu. Uma ngona ngifuna uNkulunkulu angilungise mina alungise mina. Ngingangibona ngiyona ngisekuthaya ngithathe bonke abantu ngibadonse bafe nabo. Uyokuthiwa uyayikhotha imbenge yomini ukhomba umuzo notshwala phambi kaNkulunkulu ngoba kuthiwa lo wazi kakhulu imvimbo yakhe yokuthi xaxa bese kuthi lo ngazi imvimbo yakhe yoba mncane. Kepha uwe beshawa naye. Banike bright incwadi le eTimotheo isahluko 3 yesibili. Sivesi isahluko sesithathu. Lapho khona ithi ke nabangenalo uthando, abantu abangenalo uthando, nabahlebi, abantu abahlebayo, nabangazithibi, abantu abangazithibi, abantu labo amabandleni ugcwele lo moya. Ungabi nalo uthando, ukuzithiba, nabangenabo umnene, ungabi nawo umnene. Abantu kunabantu abahluphekile, khona umuntu onemoto, khona umuntu osebenza kahle, imali bazodinga umfundisi, akekho usizo omunye. Hlekisana ngokuthi ubani ogqoke kanjani, ngokwamagxaba, uhlezi egqoke kanjena, uzophiwa into ufanele kubukiswe ngayo, abeke phambi kwabantu kubukiswe ngayo ukuthi uphiweke namhlanje. Uyahlambalazwa. Base ukuthi umbhalo imvuzo wabo ula emhlabeni bonke labantu abenzela izinto ukubukwa. Ukuba konke okwenzela abantu uzobongwa abantu, uNkulunkulu engajabulile ngendlela owenza ngayo, ngeke aze kwamukele konke okwenzayo. Ingakho uJesu athi lapha kwincwadi yaMathewu sahluko 7 sahluko 7 verse 14 uthini sahluko 7 verse 16 niyabazi ngezithelo zabo. Awuhlehla 14 uthi ayibona lithi akubona bonke abantu bathi kimi inkosi inkosi. Ithini? Yaba isango lincane nendlela ingcosana eyisa ekuphileni. Bayingcosana bayifumanayo. Le ndlela le eqinisweni impela yona hayi inzima nje. Ubonakala ngalesikhathi sekumele kuhlole ukholo lwakho. Kuthiwa uNkulunkulu akayifuni le wena uyenze ngenkani. Ile kuthiwa khona ke iyahlungwa ukuthi lo ngithandwa ngomlomo kepha inhliziyo yakhe ayikho mina. Umuntu into yabona uma into esenhlizweni yakho wenza konke okusemandleni ukuthi uyenzisise ngale ndlela ekuthiwa yenze ngayo. But uma ingekho enhlizweni yakho uzoyenzela ugcina icala. Verse 15 xwayana abaprofethi bamanga abeza kini bembathise okwezimo. Okay, new verse 21. Asibo bonke abashoyo kimi ukuthi Nkosi Nkosi abayakungena embusweni wezulu. Akusibona ngiyokutshela. Akusho uma ngimlala mina sengiqualified, but uhambo lwami ebungceleni iyona ezokwenza ukuthi ngibe ukhethiweyo. Akusho ukuthi ngimlala nje sengezulwini. Ngifanele ukusebenza zonke izinsuku ngisebenzele ungena izulu. So asike silwele ukwenza intando kaNkulunkulu zonke izinsuku. Ngokuba ephinde njengoba isho lencwadi ayikaba amanga. Akubona bonke abathi ngemlomo yabo Nkosi Nkosi abayakuza kuphi embusweni kaNkulunkulu. Kepha yibaphi kuphela owenza intando kaBaba osezulwini. Ngabe wenza intando kaBaba osezulwini na? Zibuze lo mbuzo lo. Impendulo ikwela ngaphakathi. Kuyona yonke imisebenzi oyenzayo. Ngelihlala kahle. Kuyona yonke imisebenzi oyenzayo. Impendulo ingaphakathi enhlizweni yakho. Ngabe wenza intando kaNkulunkulu na? Ngokupheleleyo. Ngabe uyamthanda uNkulunkulu? Pho untshontshelana. Uyamthanda uNkulunkulu? Pho uqambelana ma. Uyamthanda yini uNkulunkulu? Pho why ufeba? Ukipiteleni. Why uhleli ematshwaleni? Uyamthanda uNkulunkulu? Why umzondo umakhelwane?
uNkulunkulu ngeke simbhanye lezinto ezifundwa yithina ngoba naku sifuna ukuzijabulisa thina enyameni kepha yena emoyeni enganele. Sizwe esihogweni and isihogo liyatshela iBhayibheli ukuthi awukho umlilo ocishekayo lapha. Futhi akho manzi enempethu zakhona-ke kuthiwa azifi. Izimpethu ezingasadlile inyama lo kuyona njengamanje. Le nyama le mawufa kuyaphela ubuhlungu ukuphinde ubuzwe kule nyama. Yabona njengoba uzinhliziyo ibuhlungu ukuqaqanjelwa komphefumulo. Yabona ukuthi umphefumulo uyaqaqanjelwa kuba buhlungu isebenza ngemizwa enhliziyo kusakhona umphefumulo. Ukuphila komuntu usegazini kepha kuyini umphefumulo. Uphuma komphefumulo inyama isenamsebenzi. So bonke lobuhlungu kade ubuza emzimbeni sokuyohlala emoyeni. So uma buhlala emoyeni ungazange kuthole ukuthula kusake enyameni ngeke aphinde kuthole ukuthula lokuphefumula kwakho nalobuhlungu nabo. Ufana inhliziyo embi ufela emanyaleni ngeke uphinde ugezeke ububi bakho kuyoholela esihogweni. Ngoba yini ufele emanyaleni abakhohlizana eminyaka. Akekho umuntu ozokhonzela abantu bakubo asebafa abasebenzela ungene ezulwini. Noyedwa wonke umuntu kuthiwa zisindiseni. Bethiwa umfune uJehova esanokutholakala manje emhlabeni. So wonke umuntu okholwayo uyena uthatha isinqumo uthathela umhlengi isinqumo. Ngeke akuthathele umhlengi isinqumo. Wena uyathathela isinqumo ufuna ube sifebe uzohamba eveba lapha. Ufuna umzalwane uzoba umzalwane futhi uzogcwalisa umzalwane ukuba inhliziyo yakho nengqondo yakho seyilungele ukwenza intando kaBaba osezulwini. Hayi kamhlengi ukwenza izinto okwenzela mina. Mosha isikhathi sakho. Udlala isikhathi sakho ngokuba ububi bakho buzovela egcineni ukuthi wena nje ube umdlwembe ezisuka. Phela uzama ukuthi wakhe isimilo ukulokuthi mhlawumbe usaba mina. Udlala isikhathi sakho. Ingakho athi uJesu bonke okufihliweyo kuyakwambula. Bonke ukwenzela umnyameni kuyovela ekhanyeni. So ayikho into engathi ifihlekile emhlabeni engathi ngeke ize ivele. Okhuluma kabi okwenza kabi. Konke kuyokuvela egcineni. So akubona bonke abantu abathi inkosi inkosi. Kepha yilabo abenza intando kaBaba. Uthi ke bese kufika abantu phambi kwakhe bathi hayi besishumayela nje egemeni lakho sesibonakalisa athi hambani phambi kwami nina benzi bokubi anginazi. Okwele lencwadi yasesivala bright. Intando kaNkulunkulu efuna kuyenzeka. Incwadi yesibili kaTimotheo. Incwadi yesibili kuTimotheo isahluko sesithathu ivesi lesine. Nabakhapheli Abantu abakhaphela nayo uhamba nomuntu kanti ubophela uzungu sekukhokhelwe imali ukuthi akubulalise njengoba uJudas Iscariot yenza ukuthi izinto esenzeka namhlanje. Umuntu uhamba naye endleleni athi niphuma emcimbini athi ayasambe ngala kanti uyazi ukuthi kunabantu abakulindile. Ufika ufe wena asale enabaleke angathi ubalekile kanti bekwenza icebo ukuthi fanele ufe wena. nabanamawala Abantu abanamawala abangenza izinto ngokuqonda. Yabona lento ukusindiswa ngengicocela indaba. Ngiyabuka abazalwane ngendlela abanehamba ngayo bese besindisiwe. Bakwenza ukukholwa kwabo kube namawala. Labo ungafundiseki ngezwi. Ngololo. Ukholwe uzudlule ukholwa fanele uyakholwa. Ngakho kuthiwa ungabe olungileyo ngokweqile kunokulunga okufuna uNkulunkulu. Ukuba ekumfunela uNkulunkulu masifune amazwi akhe ukuthi athini. Ingakho ngihlezi ngikhuthaza abantu funda iBhayibheli lakho. Mhlengi angiqondi la hayi la kusho ukuthi la. Kusho ukuthini ukuthi kanje ngichaze ngale iBhayibheli ngizokufakazela. So abantu banokukholwa too much benza izinto ngamawala egcine sengasakholwa ngendlela efuna uNkulunkulu. Ani nabakhukhumele abantu abakhukhumele abantu abazikhukhumeza abaphakele. nabathanda injabulo kunokuthanda uNkulunkulu. So yabona kutshele mina ingane zinamafoni zifuna ukudlala amagame. Kunomculo wembang oTikTok kuyabhengwa. Abantu bathanda izinto ezojabulisa. Esikhundleni sakho ufocus ekufundeni nokubena ingane ufuna ukubhenga. Lento yokubhenga nanokusina ukusina kukodwa nakho kunomthelela. Thanda ubumnandi yabona ukuphatha induku ushaya induku uzibona uyinsizwa. Ubumnandi izinto ezikwenza ukuthi abona abantu bekuvuma ukuthi usikhona. So umbhengo utshwala
nobufebe obuvela kwendaba zobumnandi. Abantu bathanda izinto zobumnandi. U-TV kudlala ama-TV drama noma-TV series agcwele usathane. Abantu bayazithanda izinto ezibukwayo, ezingafundisi, kepha ezibhalisa inkanuko yenyama. Bese kuziwa ekufundweni ngokuphila, abantu abafundi, bayagoloza. Bazama ngayo yonke indlela ukuba kubalekele. Mina angincengi muntu ngensindiso. Kepha iqiniso kaNkulunkulu yilona engihlezi ngilikhuluma ngoba yini? Nami liyangikhulula. Nami nginezigameko zami lapho ngiphuma endleleni uNkulunkulu angishaya ngiyise. And kuyangijabulisa ukuthi ngisakwazi ukuvuma ukuthi uNkulunkulu angiyise. USathane efuna ukungicindezela ngesenzo nangemhlinzo yemini. Ukuba ayikho into edlula ukuthi wena uma ubona ukuthi ulimele buzokhala kubanye abazalwane bakuthandazise noma ucela uNkulunkulu akulungise. Nakholelwa ukubukwa. Kholelwa ukuthi wenza intando kaNkulunkulu. Nabanesimo sokumesaba uNkulunkulu. Nayo indaba engiqale ngayo. Isimo sokumesaba uNkulunkulu. Ungesimo. Uma uthi unesimo, ugqoka uniform ngesontweni, bathi iBhayibheli ngesontweni. Bathi ngale ngasese wenza izinto ezingamfuni uNkulunkulu. Ngakho iBhayibheli banesimo sokumesaba uNkulunkulu, kepha amandla akho bewaphika. Amandla kaNkulunkulu ibona ngithi mina ngifuna aphile kuthina. Izwi eliphilisayo, inyama ayizuzi lutho. Asinahlobe ngenyama, asihlobe ngamandla kaNkulunkulu. Elizabeth lithi banesimo. Abantu babona abahlangene abantu becula. Nebonke. Bajabulisa noma nje umoya ngcwele ukhona ngempela, abanye bahayisa. Simo sokumesaba uNkulunkulu. Kepha bese kuthiwa nampela isimo sesiveza ukuthi veza amandla kaNkulunkulu okhona lapho. Uthaka, weak. Bewaphika. Labo ke obagwema. Izonto leyo. Angizenzi ngcono but iqiniso lezifakazela ukuthi kunabantu abanesimo. Bese ithi lapha kuThithu sahluko 1 verse 14 ithi ke bavuma ukuba mesaba uNkulunkulu. Thithu sahluko 1 sesiyabhala ngalo ncwadi. Verse 15 of verse 14. Kwabahlanzekileyo konke kuhlanzekile. Kulowo ogeziwe ngokomoya, inhliziyo yakhe imsulwa. Kepha kwabangcolileyo nabamsulwa bonke, right? Musungifundise amagama. Kulabo abahlanzekile kuthiwa konke kuhlanzekile ngokuba uqonde indlela ekumele ehambe futhi uzoyihamba ngokucwecweka ngoba le ndlela incane. Besithini? Kepha kwabangcolileyo nabangakholwayo. Kepha lowo ongcolileyo nongakholwayo akukho lutho oluhlanzekile. Akhona kodwa okuhlanzekile ngomuntu ophila impilo yenyama. Kodwa kungcole ingqondo yabo. Into yokuqala engcolayo umuntu abantu ngihlezi ngitshela ngamafoni nama-TV. Izinto ezingcolisa ingqondo yakho. Ngeke ukwazi ukuzibona uma umoya ingcwele engahleli kuwe. Ingakho ithi banesimo sokumesaba kepha amandla kaNkulunkulu awekho. Bese ithi ke kulawo abangcolile kungcole unembeza nengqondo. Unembeza wakho ugcwele ububi. Bese ithi bavuma ukuthi bayamazi uNkulunkulu. Kepha bayamphika ngemisebenzi yabo. So understand abanesimo sokumesaba uNkulunkulu kepha amandla kaNkulunkulu awapheleleliswa bona. Bavuma ukuba besaba uNkulunkulu kepha bayamphika ngemisebenzi yabo. Benjani? Bengabanyanyekayo. uNkulunkulu uyabanyanya abantu abenza kabi. Akanyanya uqobo lwakho, unyanya isenzo sakho esikwenza ukuthi ube mubi, ube umuntu ongcolile phambi kwakhe. Nabangalaleliyo. Abantu abangezwa. Nasemsebenzini yonke emihle. Nakuyona yonke imisebenzi emihle. Abasizi lutho. Abanamsebenzi. Abasizi ngalutho kwizinto ezinhle. Kepha bemela ncoma into ebhedayo beyincoma. Ngokukhulu ukuziphakamisa nokujabula ngoba yini lento leyo bonke abantu bavumelana ngayo umbhedo. Kepha yinhle kubona. So ukuba lesimo akusho ukuthi unamandla noma amandla agcwalisiwe kuwena. Kuthiwa masibe ngabantu abalizwayo izwi balenze, singabi ngabantu abezwa izwi bafane namathini ashaya umsindo ngoba empty. Ushaya ithini empty. Yabo le ncwadi njengoba igcwele mhlawumbe kuba beyithini bezokhala ngokuya umsindo kodwa njengoba igcwele ama-page kanje lizwe. Awushaya leso sikomkomo lapho. Shaya kakhulu. Yabuza umsindo waso si-empty kube sigcwele amanzi noma bese ngesikhali kanje ya. So lokho kufakazela ukuthi ke
kunento oyibuka inhle emehlweni akho kuyapha isiphetho kube ngukufa. Ukufa konke ethuneni kuphela ukuba isilima noma ube isiwula ugcwale ububi enhliziyweni yakho ngenxa yokungalaleli nokuziphakamisa nokuzithanda ngokwasemhlabeni. Uthini uPetro? Phendukani. Awungiqale from verse 37. Sebekuzwa bahlabeka enhlizweni. Bathi kuPetru nakwabanye abapostoli, madoda bazalwane, siyakwenze njani na? Yes. uPetru wayesethi, phendukani. Uthi uPetro masiphenduke. Iloyo naloyo abhaphathizwe egameni likaJesu Kristu. Bethiwa phendukani sho ukuthi le mpilo ephilayo engakujabulisa uNkulunkulu yeke. Bese uze uNkulunkulu uzokhalela ukuthi akuthethelele izono zakho. Ungene emanzini bhabhadiswe egameni likaJesu Kristu. Bukho ukuthethelwa kwezono zakho khona uyokwamukeliswa isiphiwo sikamoya oyingcwele. Ngeke usithole isiphiwo sikamoya oyingcwele usaphakeme. Ungaboyizi intando kaNkulunkulu soze. Kufanele ufunde ukwenza intando kaBaba wethu osezulwini. Ngokuba isithembiso ngesenu nesabantwana bethu. Esaba bonke abakude. Bonke inkosi uNkulunkulu wethu eyakubabiza. Wafakaza nangamanye amazwi abaningi bayala wathi. Zisindiseni kulesizukulwane esiphambeneyo. Ukusindisa uwena uthatha isinqumo ukuthi impilo yakho ufuna ukuyiphilela uNkulunkulu. Awuthathele omunye umuntu. Awuphoqile. Bathi makusuke ngaphakathi kwena ukuthi wena uyafuna ukungena umbuso kaNkulunkulu. Ngokuba lemhlabeni siyafika. Abaningi esibaziyo bafile. And abaningi besibazi baphila kanjani. So awukwazi ukuthi hayi ngoba usekade ezulwini usezobona noNkulunkulu. Ayikho lokho. Lemhlabeni umuntu uzimele. Yebo uzelwe but phambi kaNkulunkulu ngoba phela sikhuluma ngesono. Uzimele ke phambi kaNkulunkulu. Awumili ngoma wakho, awumili ngoba wakho. Awumili futhi ngoba ngani bakho. Uzimele ngoba uyobuzwa ngesenzo sakho hayi sabangani bakho. Wena mfundisi uzomela bonke labantu labo bakhohlisayo. Usazobamela kuba lemphefumulo ila ngenxa yakho. So phenduke la. Yeka ukukhohlisa abantu. Yeka ukujona nabafazi babantu. Yeka ukudlwengula izingane ezikhiphisa izisu. Mfundisi wena uyazazi. So bonke abantu abafuna ukubhabhadiswa baza kusithinta kule mininingwane le oyibonayo escreen. uNkulunkulu emuhle uza kuyenza indlela. Ningene ngaphansi kwamanzi nibhabhadiswe. Qala uphile impilo njengoba kusho kwemibhalo. Ithi ngalo suku babhabhadisa abantu abangenkulungwane abangangezinkulungwane ezintathu. Emva kwalokho kwasekuthini verse 42. Baqiniseka njalo esifundisweni sabapostoli. Hlala emfundisweni yabapostoli ababenikiwe. Nasekuhlephuleni kwesinkwa. Hlephula isinkwa njengoba kusho kwemibhalo. Nasekuhlanganeni. Nasekutheni njalo lihlanganyele ngezwi nangokukhuleka. Nasemkhulekweni. Yona into ebalekile leyo kulabo abasindiswayo. uJesu Kristu uyinkosi. Siyambonga uNkulunkulu ngaleli thuba sithembe ukuthi konke kuzohamba ngohlelo kusuka manje kuya phambili. Sixolise futhi ngokuthi kungatholakala ama-video for isikhashana. Bathi uNkulunkulu emuhle uyenze le ndlela. Siphinde sibonane uNkulunkulu evumile kusasa ekuseni ngo-9 nango-10 kwisevisi yesiZulu nesiNgisi. uJesu Kristu uyinkosi. Siyanithanda nonke. uNkulunkulu anibusise. Baba egameni lenkosi yethu Jesu Kristu uNkulunkulu onamandla. Siyabonga izwi lakho uNkulunkulu onamandla. Siyacela lifeze umsebenzi wakho njalo njalo ezinhliziyweni zethu nasenhliziyweni yethu. Ngokuba Nkosi licijile ngaphezu kwenkemba ecije ehlangothi zombili. Lihlaba lihlukanise lahlulele Nkosi imbizo nemphefumulo nenyama. Akukho Nkosi okufihlakele kuwo. Khazimulisa Nkosi uJesu izwi lakho ligcineke selilonde njalo njalo egameni elihle leNkosi uJesu manje naphakade. Amen.